Ukube angibanga umZulu, kazi ngangiyoba yini emhlabeni? Lawa ngamazwi okuzigqaja aqhamuka kubantu base-KZN bebuka ezinye izizwe zitusa ukuzwana nobumbano kwisizwe samaZulu. Lokhu kulandela izinga lomngcwabo wenkosi yamagcokama obuseMsinga ngempelasonto ogqibe waze wagqiba ngisho ama-Summer Awards. Cabanga. Kanti iPomeroy Community Development eholwa ubaba uXaba edume kakhulu ngokusiza nokuthuthukisa umphakathi ifuna abazolula isandla ukuze ikwazi ukuqhubeka nomsebenzi wayo omuhle ngaphandle kokubheka inzuzo. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no-TK Zuma sanibonani. Ezinye izizwe aziwuvali umlomo zitusa ukuhlangana, uzwano kanye nobumbano lwesizwe samaZulu. Lokhu kulandela izinga lomngcwabo wenkosi yamagcokama obuseMsinga ngempelasonto ogqibe waze wagqiba ngisho ama-Summer Awards. Kwale ngisho umfokaNyovesti esedlubhe ezamabhinca bathi nje cho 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 sizilile thina sisemngcwabeni. Iningi lama-artist abe-nominathiwe nawine ama-awards ase-KZN abengekho kuma-Summer Awards okulehlisile izinga lamasabo. Hey bo, hey niyibonile leya nto madoda kithi. Yeyi uyazi omzukulu olokhuzana cishe ngathi osicebi kusekude kuphume emqondweni wami lo eyi uyazi madoda. Omzukulu nolokhuzana noMafikizolo bebengekho. Baningi abaculi kade bengekho, ama-artist amaningi abesemngcwabeni kaSicebi. Izinga lomngcwabo kaSicebi. Uyazi that was a state funeral. Izinga uyazi ngisho imanifesto noma irally ye-DA uyihlanganise ne-ANC ufake ne-EFF ngaphezulu ngeke izifike kulela zinga lomngcwabo kaSicebi. Indlela asibonge nje kuMathole Funerals that was a state funeral leyana. Uyazi bekungathi kungcwatshwa uPremier indlela ebekuyiyona indlela obunesizotha ngakhona indlela abantu akade bephumelele ngakhona indlela hayi ngeke madoda kithi. So abantu abaningi ke bathi hey uyazi ngifisa ukube ngaba umZulu. Manje umbuzo-ke useqhulwini uthi ukuba ubanga umZulu wawuyoba yini uma ucabanga? Uma nicabanga nje guys, phela uyabona isizwe samaZulu kuthiwa noma ungahlangana naso nanoma yikuphi, awukho umuzi ongenazo izinkinga zakhona. Nathi sinawo ethu ama-indifferences. Kodwa uma sekunento uZulu ekufanele ayihlanganise, kuvele kukhishwe igama elilodwa nje kuthiwa hlangana Zulu. Hhayi-ke, hhayi-ke. Uma futhi sesibona ukuthi khona nabaphu asebephuma esandleni asebeyilokhuzana kuwukuthi ngeke uyizweke kalula sivele sithi nje sangana Zulu. Hhayi ke kuyophela iy'nhlamvu, kuyophela iy'nhlamvu sikhona siwuZulu, ukhona uMvelinqangi. So oh sixolise nantu udaba. Want. You can label them however you want, but one thing you can never take away from the Zulu nation is the fact that they are united, guys. You can go anywhere in the world. You can go in America, you can go in Russia, you can go in China, you can go in Spain, you can go in Nigeria, you can go in Zambia, you can go in Egypt, anywhere in the world. But you will never find a nation that is as united as Zulu people. Because tell me why. Tell me why a funeral, just a funeral of a Maskandi artist uScebi, guys. Inkosi yamagqokama, umfoka Dlamini, may his soul rest in peace. Tell me why his funeral is bigger than the ANC and the DA's manifesto launch put together. Hi guys, hi. You see when they say Zulu, uyasabeka. They weren't joking, they weren't kidding, guys. IPomeroy Community Development eholwa ubaba uXaba eyaziwa kakhulu ngokusiza nokuthuthukisa umphakathi ngaphandle kokubheka inzuzo icela iMsamaria elungileyo ezolula isandla ukuze ikwazi nokuqhubeka nomsebenzi wayo omuhle ngaphandle kokubheka inzuzo. Inibingelele emphakathi wase-South Africa namaphethelo uNomzane uXaba la obuye eMsinga ePomeroy. Uyena waqala le organization ababiza ukuthi Phomore Community Development. Yona-ke inceda umphakathi, inceda ngazo zonke indlela. Nizobona ama-picture nama-video akhona. Le nto esiyenzayo sincede ngoba sibona ukuthi kukhona lapha uhulumeni akasileka khona, abantu balidinga usizo abalitholi. So sizocela kuwonke umuntu oyibonake le video bakwethu, sicela ukuthi ongakhona ukuthi asidonatela Singakujabulela lokho ngoba abantu balidinga usizo. Sithatha iPomoroyi sayiletha eJohannesburg. Ngelinye ilanga sothatha iJohannesburg esihambise ePomoroyi. Siza wonke umuntu odinga usizo. Sizocela ukuthi abantu besifakele izandla, siyabonga.